Indebenkululu. Khona abantu abafuna ukufana nami. Khona abantu la ku social media abathi kungavela nje into encane babe busy nami. Babe busy nami, balwe nami, babhale ngami, benze yonke o-Twitter, o-LinkedIn, yonke indawo. Babhale belwe noPhakela Umthakathi abangamazi. Ngicela ukunitshela mina bafowethu ukuthi igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe iy'ntatheli. Igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe amaphepha. Igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe ikhulu eyithile. Igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe osaziwayo abaningi. Uyedwa usaziwayo, uyedwa qwaba emhlabeni wonke jikelele. Usaziwayo kuze kube namhlanje lo saziwayo abantu basamedelela basamthatha kancane, kodwa wakwazi ukuthi abatshele iqiniso ngomuntu okuthiwa uNkosikhona wabandabandaba okuPhakela Umthakathi. Utshatha loyo umfowethu okambungela uKhathide umfowangobe. Elami igama likaze lelekelelwe iTV. Njengoba ningibona nje ngingaka ngazi lento engiyaziyo. Angilekelelwanga mina o-TV nama-radio namaphepha nosaziwayo namakhosi, mhlawumbe ukuthi ungithole ngishutha nabantu abakhulu ezweni nani sebenzise lokho cha. Elami igama liqhamuke ey'nkomeni nje. Elami igama liqhamuka lapha emakhaya, liqhamuka lapha kwaNtuthu. Ingakho okwami kuqhubeka kodwa kuhamba kancane, noma kuhamba kancane kodwa kuqhubeka. Ingakho mina yami ingane inolwazi. Ingakho ingane yakwamakhelwane inolwazi, ngoba mina ngaba nenhlanhla yokufundiswa ngokuyiphatha nokwazi ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ube indoda. Ngiyabona lapha phansi la kuleli ingane zeni la phansi ngisentabeni, ngizoba lapha entabeni kuze kushaye umhla ka-15 ngiyoze ngiphume ngomhla ka-16 la silele entabeni. Iy'ngane zu-300 more than 350 angazi ukuthi bangaki ngoba khona abafike namhlanje. More than 350 wey'ngane silele lapha entabeni, sizohlala lapha entabeni for 2 weeks. Mhlambe emini nizongibona emini ngikwezinye iy'ndawo kukhona engikwenzayo, kodwa sihleli lapha entabeni for 2 weeks sigonqile. Sisemgonqweni ney'ngane zenu sizokhulekela nina eninomoya omubi ukuthi umoya wenu ulunge. Inyanga le iyagcwala, inyanga izogcwala manje. Iy'ngane zenu zilele entabeni ibulawa ngamakhaza. Silalele yonke ingane engenayo ubaba la entabeni. Silalele yonke ingane elalingadlile la entabeni. Silalele yonke indoda ehlukumezekile emndenini wayo la entabeni. Silalele yonke indoda eyahamba yayoshela umuntu, yamthanda, yamlobola, yamshada, yamnika status, yamnika ubuntu, yamnika isithunzi, ithi yamthanda. Namhlanje leyo ndoda ayikwazi ukujabulela ubudoda bayo ngenxa yokuthi uhulumeni ubeka abafazi phezu kwamadoda. Sizovusa ubudoda, mina ngizovusa ubudoda la eSouth Africa. La eSouth Africa ngizovusa ubudoda
ngizokhumbuza amadoda ukuthi kufanele abe ngamadoda wona kuqala ngaphambi kokuthi sigxeke abantu besifazane sithi benza u1 no2 no3. Ake siqale thina sibe ngamadoda ngaphambi kokuthi sithi abantu besifazane abayiphethe kahle. Ake siqale thina sithande izingane zethu, kubona umhlaba wonke ukuthi ingane yakho uyayithanda, umuntu onenkinga, umuntu wesifazane, kungabi uwena ochazayo. Uyezwa nsizwa yakithi, ngicela wena nsizwa othanda ingane yakho ngenhliziyo yakho yonke, owenza konke, bekezela. Ngicela ungachazi. Ngicela wena ndoda othanda izingane zakho, ovinjwe ngama-feminist ukuthi ube indoda, ungachazi, qhubeka ube indoda. Ngicela wena ndoda owalobola, wenza yonke into, uyamondla, uyakufebela. Ngicela ungachazi. Sizovusa ubudoda. Insizwa nobunsizwa izovusa ubudoda. Insizwa nobunsizwa izokhumbuza amadoda ukuthi ubudoda buxoxwa. Insizwa nobunsizwa Development Foundation izokhumbuza ingane yomfana ukuthi uma ubaba wakhe ehambe usemncane, umsebenzi wakho ukuthatha over. Madoda, wonke amadoda aphatheke kabi, wonke amadoda acindezelekile, wozani sizogibela entabeni, sizotshela uNkulunkulu ukuthi yonke leminyaka sithi sikhululekile bekugitshezwa izingane zethu phezu kwethu, ukuze thina sizizwe singelutho. Yonke leminyaka amadoda aganiwe alawulwa ngamadoda ayibiza ngabafundisi. Yonke leminyaka amadoda aganiwe, indoda ilobola, ikhipha inkomo, isebenze kanzima, isebenza ama-overtime, isebenze ibeka imali, ingadli, idla isinkwa emsebenzini, ike ingadli ngoba ifuna ukuganwa, ithatha umuntu kubo. Imakheli afika umuntu egcekeni acheme nomfundisi owayengekho mhlani ikhuluma ukuthi niyathandana. Umfundisi kube uyotshela indoda athi, indoda eyindoda, umfundisi atshela indoda athi musu ukuhlukumeza umkakho, ngoba kuwumkakho ohambile waya kwamfundisi, wafika wathi, mfundisi, ubaba weingane zami uyangihlukumeza. Ayeke umfazi ukuya kubo ayokhala kubo athi lapha enangihambisa khona ngiyahlupheka. Ayeke ukuyosho lokho kubo umfazi, ayotshela abafowabo, ayotshela omalume bakhe, ayotshela umama wakhe nobaba wakhe noma womzala. Ahamba ayotshela indoda nje angayazi, angahlangene nayo, ayitshela ukuthi uyahlupheka emzini. Usuka indoda engesona ngisho isihlobo somfazi wami izotshela mina ukuthi angiyiphathe kahle. Insizwa nobunsizwa Development Foundation izoqeda lokho. Insizwa nobunsizwa Foundation izokhumbuza abafundisi ukuthi, bafundisi, musani ukwenza ngathi impilo yenu nini ingcwele. Bafundisi, uma nikhonza uNkulunkulu ngempela, ake sinibone nilale entabeni njengathi niyokhulekela izwe. Ake sinibone nilale entabeni nivuka ingubo zimanzi amazolo njengoba kusebusika, niyokhulekela izwe. Ake sinibone bafundisi niphuma nibambana ngezandla, niyeka amaculo esonto, nihlabelele ingoma eyivusa usinga, eyifuna ukuthi kulungizwe. Ngoba zonke izimpi esizokhulunywa ngazo emaBhayibhelini kwakungeka uNkulunkulu, zayiliwa ngamadoda ayazi uNkulunkulu. Ningabafundisa abanjani nina? Ningabafundisa abanjani nina eningafuna amagama enu angcole? Uma silalela incwadi lezi ezifundwayo
sizwa kuthiwa amadoda ayazi uNkulunkulu ayehlala egxekwa, sizwa kuthiwa amadoda ayazi uNkulunkulu ayezingelwa, sizwa kuthiwa amadoda ayazi uNkulunkulu abangafuni nje ukuthinteka noma ngabe kuthiwa kwenziwa into eqondile bonke abantu abayibonayo. Ningabafundisa abanjani nina eningafuni ukuthi nithinteke? Lapha ezincwadini masifunda sizwa kwakuthiwa kwakukhona izazi kusho ukuthi ngabantu laba babefundile ababenolwazi olungaphezulu kwabanye lwabanye. Ngisacela ukubuza ifundiswa zakithi, nanifundelani? Uma izwe linenkinga kangaka, thina sikwazi ukuthi kulokhu ubunzima obungaka esibhekene nabo, ubunzima bokufuna ukubulawa, sibe nesibindi sokumemezela ukuthi ngelanga elithile siyolala entabeni siyokhuluma noNkulunkulu, sihambe siye entabeni siyokhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu asiphendule, asitshele ukuthi ingane zami qhubekani nenikwenzayo, ngiyobe ngiyinani ngalelo langa langomhla ka-30 June, akukho kubo kuyokwenzeka. Nina enifundile naniliqoqelani uma ngabe ningakwazi ukulwela izwe. Uma mina ngingasona isazi ngingafundile, ngilele nezingane engaphezulu ka-350 entabeni, nina owenu umsebenzi yini? Owenu umsebenzi njengoba niyizazi, phela umuntu ofundile isazi. Owenu umsebenzi yini? Nonke nikhathazeke njengoba bezama abantu ukusixabanisa thina esaba nezwi esaphumela obala, seseka izinto ezenziwa ngabanye abantu, saseka saseka ngisho abantu abangaseseki thina. Namhlanje nivukelwe yilukuluku, ni excited ukuthi nisola ngathi thina esihola lomkhankaso asisezwani. Yini oke wayenza ngesikhathi kungakuya? Yini wayenza wena ngesikhathi uphakela umthakathe esuka kwaNongoma eyokweseka odadewethu abahlela amamashi eThekwini? Kungakabi bikho wonke lo msindo osuhlaziya namhlanje. Yini wawuyenza wena? Kulokuyinikela kwami okungaka ezintweni eziningi engizenzayo, ucabanga ukuthi kwakuyoba lula yini ukusuka ngambe ngiyokweseka umuntu ngingenayo experience? Bona laba esibesekayo bayakujabulela ukwesekwa yithi, noma babona nje ukuthi singabantu abanesikhathi abangazi ukuthi kufanele benzeni. Uma umuntu ekweseka wena uyakwazi ukukubona lokho ukuthi lo muntu uyangeseka, uku-appreciate, ukujabulele, ukubonge, ngaphambi kokuthi kufika abantu abazokuxova bekutshela izinto ezihlukile kunalokho lo muntu ade kwenza. Ukwazile yini ngaphambili ukuthi ukubuke lokho ukuthi lo muntu indoda, unabafazi, unezingane, unebhizinisi, unesikhathi esibalulekile kuyo kufanele enze izinto eziqondene naye, kodwa uyeka konke lokho eza zokweseka? Uyakwazi ukubonga lokho ngaphambi kokuthi ujabulele ukubona ukuthi khona abantu manje, ngoba sekumanje ukuthi ubone ukuthi abantu sebeyakuthanda abantu, sebebaningi abantu, bese ubona ngathi abantu oqale nabo abasabalulekile. Enye yezinto eyenza igama likaphakela umthakathi ukuthi lingaveleli kakhulu, eyenza ukuthi ningalazi nizolazi manje, ukuthi uphakela umthakathi akashintshelani. Angishintshelani mina, angijikelani mina, angishintshi, angijiki, angidayisani, angithengeki, angikhohlisani, ngiphila iqiniso zonke izinsuku. Anginamsebenzi ukuthi ucabangani, noma mhlawumbe ubona ukuthi ngiyabheda, noma ubona ukuthi ngiyiqaba, noma ubona ukuthi ngiyini. Baningi abantu ezweni, baningi kakhulu abantu ezweni, baningi abantu lapha emhlabeni. Ungalokothi uyishintshe ubuwena ngoba ubona abantu abambalwa abaseduze kwakho befuna uphila impilo wena abacabanga ukuthi right bona kubo, befuna iphilwe uwe. Mina ngilona lolo hlobo lomuntu, angilona lolo hlobo lomuntu mina ngiphile yami impilo, ngiphila ngezami izinqumo,
nginomoya omuhle, nginothando, ngiyasekana, ngiyabahlonipha abantu, ngiyamhlonipha umuntu, angifuni ukubhedelwa, angifuni ukudakelwa, kodwa ngiyabahlonipha abantu. Angifuni ukuthi unqamuleke phambi kwami kabi, kodwa ngizokuhlonipha, kodwa ungaloko. Zulu! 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 Esonde kabayibambe khona nilithanda izwe bafana bami niyezwa. Sizobuyisa amandla endoda ingane zami niyezwa. Sizobuyisa amandla endoda kuleli izwe. Uma uhulumeni ecabanga ukuthi khona umuntu onamandla ngaphandle kwendoda, akacele lowo muntu amvotele, ngoba thina njengamadoda lapha eSouth Africa uma singakahlonishwa ingane zami ngeke size sivote. Ngeke size sivotele umuntu ongakhulumi ngokuthi uNkulunkulu wabeka indoda emhlabeni ukuthi kufanele ihole igceke, kufanele ihole umphakathi, kufanele ihole izwe, kufanele ivikele izwe, kufanele ivikele izingane, kufanele ivikele abantu besifazane. Lapha kini ngoba ningaka nje nibaningi kangaka, abantu okufanele benze lelizwe liphile inina njengezingane zabafana niyangizwa. Wena qala kudade wenu ubuyekeze ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Qala enganeni yakwenu, ingane kamama wakho, uyinikeze ithemba lokuthi siswami ngikhona mina la, awumdingi omunye umuntu wesilisa. Izingane zakini, izingane zami zizokhula zize zithanda izigebengu, ngoba sibonakala ngathi izigebengu zinamandla. Abantu abanamandla yinina kodade wenu. Nikani odade wenu ithemba, niyangizwa yini? Nikani izingane zeni odade wenu, izingane zomama benu. Usisi wakho omdala kunawe mnika ithemba uneminyaka ewu5. Usisi wakho omdala kunawe, udade wenu omdala kunawe mnika ithemba eneminyaka ewu30. Udade wenu omncane kunawe akathi mangabe sukelwa umfana abe nethemba lokuthi make ngabikela ubhuti uzohamba kulowo muntu afika amncenge athi mfowethu ngicela uphathe kahle ingane yakithi. Akusho ukuthi ingane yakini uma udade wenu ekubikela ukuthi nanga umfana ungiphathe kabi sekufanele uyolwa. Niyezwa ingane zami? Akusho ukuthi kufanele uyolwa, kusho ukuthi kufanele uye kulowo mfana ufike wena umkhumbuze. Ufike umkhumbuze ukuthi mfowethu wena uzalwa umuntu wesifazane, nawe unaye udade wenu. Uma ungenayo udade wenu kodwa uzalwa umuntu wesifazane, udade wethu umuntu wesifazane, mhloniphe umuntu wesifazane, nibeseka abantu besifazane. Ningangeni epolitikini ingane zami. Abantu bepolitiki besifazane bazokuthi bangaphezulu kwamadoda. Thina sizobuyisa leyo nto, ngoba ipolitiki yenza into okuthiwa iman emasculation, ukususa amandla ensizweni ukuze insizwe izozizwa ingeyona insizwe. Mina ke njengoba nginikhulisa ngaba nenhlanhla, ngafundiswa ukuthi yini indoda. Ngifuna lobo budoda ukubufaka kunina ingane zami niyezwa. Ngiyanithanda bafana bami njengoba omama benu nobaba benu nomalume benu nogogo benu benithumelela, banithumele ngoba bona bayabona ukuthi izingane zabo kukhona ezingakufunda kumina. Ngicela nibekezele. Impilo yokukhetha ukuba indoda ayilula. Niyangizwa? Nibancane, lokho engikukhuluma yani ukuzwa, lokho engikukhuluma ngeke nikuqonde, kodwa impilo yokukhetha ukuba indoda akuyona into elula ingane zami. Kuyofika isikhathi mosumdala ubone ukuthi kungani kufanele ubufunda ubudoda. Niyezwa? Mina ngiyanithanda, ngizodlala indima yokuba ubaba. Ngeke ngibe ubaba, ngizodlala indima yokuba ubaba. Noma ngabe unayo ubaba, abanye balethwe ngoyise la, ngoba obaba benu bayangihlonipha. Niyangizwa? Obaba benu bayangihlonipha, ingakho obaba benu menilethela insizwa nomnsizwa Development Foundation. Yasungulwa ngonyaka umfana wami lo mdala wayeneminyaka emihlanu. Ngathi ngoba sena 5 years nami ngaqalwa ngineminyaka emihlanu ukufundiswa ukubaluleka kwegceke. Ngase ngithi ngiqala le foundation ngo2014 ukuthi afunde ukuthi ubudoda buyini. Ubudoda ingane zami bunzima, ningafuni ukunconywa njengoba ningabafana nje. Uma uyibuyise zonke izinkomo ungafuni sikuncome yezwa, kodwa make kwashode eyodwa sizokushaya, sikuthethise, sikugxeke, ngoba into okungafanele uyenze. Indoda kayilenzi iphutha, indoda yethenjwe uNkulunkulu. Nina nizokhula nibe ngamadoda ingane zami niyezwa. Kusasa sobe sidlala
kodwa make zangabuya inkomo yize kade nidlala nami ngizonifaka uswazi ngoba ufanele wena uthi baba sengicela ukuyolanda inkomo noma ngabe uyangibona mina ukuthi ngiphethwe ukukuthanda ngalelo langa kodwa wena ufuna uthi baba sengicela ukuyolanda inkomo ngoba inkomo uma ingabuyanga ubaba uzongishaya ngithi niyangizwa qinani bafana bami niyezwa hlonipha abazali ihlonipha abazali ihlonipha abazali izingane zami nibahloniphe ogogo nimhloniphe ugogo wakuzalela umama wakho lapha kwaZulu thina siphila ngesizukulwane sesithathu thina siphila ngesizukulwane sesithathu ingakho la ekhaya kunengane eneminyaka e11 ebizwa ngokuthi unsika yamaphephethe ngoba kwakukhona ukhokho wayo owayebizwa ngokuthi unsika yamaphephethe umlando kwaZulu ugcinwa ngeingane umlando kwaZulu ugcinwa ngani umlando wezwe ingane zami ugcinwa ngani njengamadoda niyezwa nizokhula nibe ngamadoda nina niyezwa nizoqina nibe ngamadoda nina noma ngabe kade umhlupho umzali wakho nizoqina nibe ngamadoda lamasonto amabili engizowahlala nani entabeni iwona umthandazo esizowusebenzisa ukuthi mangiphume emgonqweni ngomhla ka16 July ngiphume emgonqweni ngiyolwela izwe ngizobe ngiphethe nina ngizobe ngiphethe amagameni awaphiwa ngabazali benu ngizobe ngiphethe amandla uNkulunkulu awatshale kini njengabantu abasha ngizobe ngiphethe ikusasa lalelizwe ngizobe ngiphethe umoya wokuphumelela ngoba nina uNkulunkulu unidalela impumelelo kuphela niyezwa ingane zami niqineke bafana bami noma ngabe yiphi into ade uyenza ebingamjabulisa umzali kusukela namhlanje uyayivala ngeke uphinde uyezwa ngithi ngeke uphinde uyenza ngithi ngeke uphinde udelela umama wakho ngeke uphinde kumama wakho uthi ngeke uphinde kumama wakho uthi hayi mama uyangizonda uzothi mama angizwanga uzothi mama ngiyabonga ukuthi wangizala mama wami ngifuna ukwenza ukuthi uyiqhenye ngami ngelinye ilanga ngiyabonga ingane zami niyezwa ngiyabonga Zulu Zulu Indabankululu.
Sende Benkulio.